manje bayancokola abafowethu lapha online ku-Facebook. Lapha iMaskandi Trends, ngelinye ipage elilaphana ku-Facebook, lithi kade umembezo usho imfezi maqede yanxapha. Yabheka le. Kune-post abathi isherwe imfezi. Asinayo ishow ngoba ayisekho lapha. Ifunda kanje kanti i-Durban July inhloboni bengithi into enkulu mina, kodwa mangibuka la emafonini ngathi bekusine emshadweni, kodwa ngiyafisa ukuyozibonela mina neStiya. Abese iyaqhubeka ipost, angazi besithini. Nabanye-ke laphana-ke emagroupini bayisherile kuyingqwele kaMaskandi. Waseqhamuka omunye wathi izobe isikhala ngokuthi ayiqashwe njalo and izokhala ngempela ngoba ziyakhala la kuMaskandi, zikhala each and every day. Kodwa asikho lapho besifunda nje into ebithi ukutrenda kancane nesazotrenda. Indaba ila shuthi laphana kumabonakude ku-320 music video imfezi emnyama laphana engomeni ethi sengimdala, coming soon, izobe idlala ngo-7, between 7 and 8 lelo hour lelo. Kube kune-show ekhona lapho uyilindele leso sikhathi leso. So ingayo lento kaMaskandi, asazi ukuthi ingoma ekabani phakathi wabo or eyalabafowethu or eyemfezi emnyama. Kodwa-ke wena zibonele, wena mthandi wemfezi emnyama oyilandelayo, nowaziyo umculo wayo, no-understand-ayo ukuthi imfezi emnyama yini eyenzayo emculweni wayo, and uyazi imfezi emnyama ukuthi iculo kahle kanjani. Ngiyathemba and ngiyazi futhi ukuthi uzofika ukuthokozele, uzofika ukuthole laphayana. Akukho-ke okuningi, bekuyilokho nje, sizoveza nje lokho. Indaba ye-music video nje ukuthi imfezi emnyama and Ras Obrigado sobe kunjalo laphayana. Sibonge ukuthi abafowethu bakaMaskandi lokhu bawathole njalo amathuba afana nalawa, ukuyoziveza, ukuyozimaketha, ukuyozikhuphula ama-brand wabo, bekhuphule igama labo, bekhuphule noMaskandi as a result ngokuthi nje balaphana bayavela. Uma ungasaveli indawo umculo kaMaskandi, khona into esingasekho kahle hle, kodwa uma uhamba kuvela ithuba-ke kuba yinto enhle kakhulu-ke leyo ukuthi yenzeke empilweni yalowo mculi lo. Sibonge ithuba, sibonge ukuthi-ke sithole into esizoyiveza ngemfezi emnyama, kungathuleki. Wagcina ngaleya ngoma yakhe ezeveletha sikhulume ngaye ngokwehliseka kwama-views ngezimo ey'thize, kodwa-ke lokho sekudlulile-ke sesilapha. Abantu besalahle be-enjoye-ke lowo music video. Khona namhlanje between 7 and 8 PM ntambama. Leya le post hayi ningayinaki, amancoko nje agcwele nje ezweni. Njengoba siphila nje, akuyona into etheni. Nisale kahle.